Sibheka lolu daba lolu nombani ukhuluma ngalo. It's trending on social media, and I'm happy that we've established ukuthi lolu daba ngokuzwa kwami Dr. Khethelezi ukuthi lolu daba elwa social media. Are you asking me or Umbuzo lo. Oh, umbuzo. Yeah, on social media lolu daba. Yes, ibona ku social media ngithi. Okay. Usuke waya mhlambe ukuthi ufuna ukuyobona lo sisi lo, or and in fact sibona izinyanga eziningi ziyalifuna lolu daba. All right. Linda, asingakubalekela ukuthi angifuni ukusebenzisa leli gama elithi politics, because mawubona mina ubona something. Afuna ukukhuluma nomzobo wepolitiki. Ufuna udokotela la inyanga. I know, but khona la ngizama ukusa khona. We are heading towards our elections, and as we are heading towards our elections, kunezinto eziningi ezenzakalayo. Angithi ungizwe kahle deep manje. Uthiwa omunye nomunye wase South Africa illegally akabuye kuba ngithi. Yebo. And sithi masikhuluma ku politics sithi sikhuluma politics pan Africanism. Angithi? Ngiyakuzwa. Right. Sithi thina njengamanje abantu bangaphandle sibadingi. And all of a sudden kuqhamuka usisi ulale nomuntu wangaphandle. Right. Ayibo. Listen. It's a total lie. Uzwe? Mina Linda ngiyilo umuntu kanje. Abantu abawu50 bangavumelana ngento eyi1. Mina ngiyi1 ngithi lutho. Hayi kahle. Ayikho leyo nto. I still say abantu abase South Africa illegally abahambe. But bangaqanjelwa manga. Uzwe? Ngiyakuzwa. Abantu abase South Africa, they must go back to their country. Abase South Africa illegally they must go. But akungabi phela namanga khona. Lwasisa kalalanga nomuntu wangaphandle. Ayikho le nto. Asiqhubeke futhi siye phambili. Ngichaza. Sisaba ngibamba kwezansi manje. Okay? Right, listen. So unpackela yona. Ngimlaphile mina umuntu ofana nalwasisi. Unfortunately Linda, ama clients wami azesikolweni ngi-understand into eyi1. I-privacy ye-client lami. Angimshuthi umuntu osesikolweni. Angikhulumi umuntu osesikolweni. Up unless yena khulume. It's either ukhuluma kahle noma ukhuluma kabi. I don't comment to that because beyenzeka siyi2 esikolweni. Uzwe? Doctor, ningalwi buzani abantu ngibona sele interested manje. Ngicakuzela uLinda Dr. Khethelezi ukuthi doctor patient confidentiality esihlula abantu abaningi. Thank you very much. We shouldn't be exposing such things. Thank you very much. Inyanga eziningi eziwu10 example eziwu2 zithwasile eziwu8 azithwasanga zithwaseka social media. Kunomehluko. Ethwaseka social media iveza yonke into. Ungayiveza izinto kunezinto ongafanele uyiveze ku social media, especially make sure that you always protect your clients. Irregardless noma umlaphile noma kajabulanga, but respect your clients. Asiphinde sibuye. Kunento oyibona itrend aka ladies house. Khethelezi asibongeni uKhethelezi. Angiyazi ukuthi uyithathe ephi, angazi, angifuni ukwazi. But what I'm saying is, I once came across to similar thing. Let me explain to you India. Yeah, India. Right. Ngifuna manje uzwe from mina. Dokotela manje, not AI no. Akona AI. We are live and direct. We are live. We can see you. Exactly. Right. Leyanto Linda senze iexample qala. Ngiyangithanda ukuthi mangifundisa umuntu ngenza ama example ukuze mase siyofika kuvutho ndaba usuya ngiunderstand. That is why ngiqale phezulu ngathi sibheke kuma elections. Ngenza nawe bengizama ukuya lapha ekuthelini asisuse le ukuthi ulale nomuntu wangaphandle. Yeah. Because we are now limiting abosisi bethu ekuthenini ningaqomi kakhulu. It's either uqoma umuntu wangaphandle noma wase South Africa. You might come across this. That's a lie. Asiqale lapha. Osisi nje khululekani iqomele. Manifuna ukubaqoma baqomeni asinandaba nalokho but
kusiphatha kabi ababuyele ngaphandle nina niyaqoma bathi komani nje amanga lawo okokuqala lokho uyayizwa leyo nto. Number 2 sibuye Linda ngifuna ukuthi lenyanga ibukayo la ihambe nami. Or are we live? We are live even on Facebook. Okay. Oh, all right. Please check it out. Right. So ofuna ukungibuka angagijima ku page yami manje. Right. Asibuye la Linda. If manje wena ushaya istroke uhlangothi la ebusweni kwenzakalani emlonyeni wakho? Iyashintsha uba deform. Yeah, kuba ne asikhuluma isiZulu uma deform. Umlomo ngesizulu igama S liqala uyanjani umlomo? Uyadumba bese ushwabana. Thank you very much. Ngifuna le gama ukuthi uyashwabana. Istroke esikushaye ubuso noma esikushaye uhlangothi. Uyashwabana. Uzwe? Yeah. Bese kuba ne stroke esikushaye umzimba wonke. Umzimba uzowenzani? Uzoshwabana. Kwenzakaleni kusisi futhi? Ushwabana. Thank you very much. Here comes the question. Why social media ususu sisi ku 31 kumsa ku 91? Sebeya over exaggerator. Let us come back. Angithi manje sekufuna ukuthi ngabe usisi sikhuluma ama camera live sibiyena noma bemfake ngocingo bese siqale phansi aconfirm yena. Ekhaya kubusisi abalikhuluma iqiniso ukuthi bakhona abawu2 abashaya istroke ngaphambili. Istroke lesiya akuyona inyoka akuyalalanga nomuntu istroke. Imali manje uya prophetha into oyibona ukuthi yakenzeka into ku social media le. Listen Linda, as inyanga ngifundisa lezinye inyanga ukuthi ezinye ezithanda ku social media ezingawu understand ezingene sezindala gijima comment ezintweni angayibona kahle. Ngizama ukuthi mawubuka into before inyanga ibuke ngeso lenyama ujike uyibuke ngeso lika moya before ucomment. Uzwe? Ma uqeda ukubuka ngeso lika moya then you can start commenting usutshele umoya ukuthi kwenzakalani ngaleyanto. Mina ngithi kuwe leyanto akalalanga nomuntu isifo se-stroke esimkhondeme umzimba bayekile. Bese here comes the question. Lesi stroke is natural or yinto eyenziwe umuntu? Kunomuntu ogangile kubo sowashona oyena owashedalelo wamonakala bayiyeka leyanto iyaba affecta. Akuyona inyoka abayeka manga akuyona ini bese umbuzo uthi angalapheka yini? Uzwe angalapheka yini? Those are similar questions that you should have asking me ukuthi angalapheka yini. Akengibuza le Dr. Kehlele siphinde lemuva se reverse. So you are saying lento le isike yashaya ekhaya before. Yeah. Whether eyomoya meaning yakuyaba khona nasemandulo mhlambe kumathonga khona into ekade yalimaza umndeni vele iloke yehla by generation noma umuntu oyedwa lo loke ehlahla lehlele nje athi mpe ekhaya. Good question. Yabona ngabe kuthiwa Linda senza kanje. Bekuyo i-interview yethu biyoba mnandi bese sithola uthuleleni bese sithi sicela umuntu oyi1 abe khona le wherever akwenzeka lento. Emtuba. Exactly. Bese ngiprophet. The prophet ngila. Then they give it to the family. They confirm. Angifuni ukuya. We can always organize that. Angifuni ukuya mina ngifuna ukuyihlala la. Angifuni kuya. Angifuni ukuthi futhi ngibatshela ukuthi wozana angifuni ukungena ku social media uwe futhi ongitrigarishile nosisi nathi sicela ukukhuluma ngaleyo. Ngithi kuwe ngike ngayilapha lento. Umuntu ogijima uposta ku ladies house angimazi upostekeleni angimazi uzwe ngobani but what I will say to you ngilaphe same thing but inkinga ukuthi labo bantu abayanga ku social media yezo but ngithi kuwe inkinga first one kulwamndeni abahambe manje bangiconfirmele 2 of them bashaye istroke ezimbi kakhulu bayiyeka leyanto isizodla emndenini leyanto iyinto ephilayo eyisilwane ekhona phakathi ekhaya. Okushuthi ke uDr. Kehlelezi uthi egcekeni uma lento mingafika ivalwe ebese kulashwa lo saphila ngomhlawumbe laba abanye mhlamba basaphili
mhlambe futhi nabo baphila bayifihlile yenovelile imi ngafika ivalo egcikini kulashwe lo sekungawuvala komkhokha kwento uyabona njengamanje into engafanele yenzeke Linda sesathanda amakamera sengafanele sithola umndeni sithi mndeni asithathe amakamera siwabeke eceleni manje nizokhuluma emakemereni nina after sekwenza umsebenzi kuyofanele siqale siclean kunala isiyobathatha siba sekhona endaweni endala enqune elidala sithi lo mntwana niyakhumbula ukuthi wathi mayizalwa eneminyaka ewu8 wenzakalani kuye ngangekho kahle kahle bese ngithi uma wakhe sibuyele emva uma wakhe mayina 28 years right now lo mntwana una 31 uma wakhe mayina 28 years kwenzakalani ngisho izinto eziwu2 ngithe umntwana mayina 8 years ngaphinde ngathi uma wakhe mayina 28 years kwenzakalani mabeqeda lapho bese ngithi siya kwi-answer manje kunalapho esizoya khona hey ngizonidida so badwayezo ngithi ngasethi ikhuluma wethu nakhuluma Silive njalo ukhuluma entela umoya uzokhuluma la isatha kusho ukuthi ubana ukhuluma ufuna oyithole inamba ile ngane ayuthulele fast ukuthi I don't think uDon unayo because hey ngithe ngikhuluma noDon wangitshela like fika angifuni ukukhomenta angifuni ukwenzani but I guess ukuthi lo owenzile lapha ku Facebook naye uyawazi amagalelo wami uyayazi into engayenza uyasazi simanga then the question is wakuthatha isikhathi singakanani Khehlelezi ukulapha umuntu who had a similar thing it's not something that can take 1 week it's not something that can take 1 month it takes from 3 months till 4 months because into esuke sidamage nama veins imsipha yakhe yonke into isikhubazekile but ingahamba ilunge but ayilungi yona yodwa to be honest with you izomdinga udokotela wesilungu because also iphysio iyafuneka futhi ke lapha kakhulu because kunemsipha esuke sidamagekile so nephysio udokotela wesilungu yafuneka and also kunanemjovo esuke sifuneka isebenzisana nezinto zesintu izinto zesintu zisiza imimoya thizeni yokuyilwa ngoba phela udokotela wesilungu kufanele avume naye ukuthi zikhona izinto angekazilaphe into efana nesilwane esisuke sekhaya at that particular time athi mayiqeda kumjova isilwane sifike simdamage more that is why uzokuthola umuntu uthe kuye esibhedlela samphinda istroke samphinda isuke leso silwane sisuke sikuprovele ukuthi you can't do anything so kufanele siqale sidile naso kuqala. So my question Dr. Khehlelezi ukuthi kushuthi umuntu meshawa istroke sithi akaqale kohlanga kuqale kulwisana nalesilwane esesishayile noma ngabe inyoni engabe yini before aye kudokotela wesilungu ukuyothola manje amakhambi asezolekelela lokho esiqale ngakho kohlanga noma sithini. Okay udokotela wesilungu as he or she is listening right now uzofila as if siyam attack but asima attack isikhuluma iqiniso njengoba linjalo abantu abangalifuni abantu abaningi ababephethwe istroke esiserious abalashwe esibhedlela basala ngathi bakhubazekile it's because yebo udokotela wenzile umsebenzi wakhe but kunala kushode khona istroke masikushaya sifana nezulu izulu when it strikes shaya isihlahla kunempande ezisalayo esuke ifuna ukukhishwa ngemithi yesintu bese kuqala clean nestroke mashaya umuntu kunempande ezingena kuyena umuntu lento isuke it's anything imbiza ezistrong ukuthi lo muntu iziphume leyampande mawuye toilet igcina iphuma lento uyibone mayingaphumanga leyo nto noma ungalungi kodwa uzosala unakho ukukhubazeka so kuyadinga ukuthi mawuzosizwa entweni ye-stroke uqalwe la esintwini then uyogcina esibhedlela obviously izogcina sekuyiphysio iphysio sikhuluma iqiniso is just the English word but it's an exercise whereby umuntu okululayo who's well trained for that I can even do that but I'm not trained for that
ukhona sometimes uthola bakufaka namanality bakufaka izinto bakuzama ukukusiza I know ukuthi sebefona bafuna ukubuza ama VN maningi ela nginentakataka yama VN. In fact, No, let's play some of the VNs and then on the other side siyaqhubeka sivale. okay. Across KZN and surrounding areas, we got you. Thank you very much for tuning in. With us, sikhuluma ngodaba la lo sisi obena 31 ngokusho wa social media, utheme papa mina 91, and there's no better person to unpack this than Indimane. Interesting, umlaleli uqeda ukuthi uyaqala ukuvumelana nawe. Khona umlaleli already uvumelana nawe ukuthi khona la ngahambi khona kahle. Kodwa ke let's check Sibani, what's going on with sport. It's 8 o'clock for Vibe FM Sports. Beauty we see it, visual. Voice we hear it, brains. You understand that to memorize my lyrics, I'm released about so many songs in last year, hit after hit, you know. So yes, welcome to the third hour of OG Breakfast. This is Vibe 94.7. First choice yomphakathi siyabonga ukuthi unathi njengamanje. We don't take for granted ukuthi uhleli ulalele OG Breakfast. Ucwabekazi, I'm Mr. OG, and also Sibani with sport technical team, TI, and also our guest namhlanje ekseni. We siyabonga kuqala. I think let me start by saying siyabonga Dokotela ukuthi uhloniphe. Sikufonele ngo6:15. Ngiyazi Sibani ozama mfethu ukwenza izinto day in advance. Angabana nje, vuza manje Dokotela, vuza manje. I understand lo nto. Ukube bengalibambi beke sibe nayo le show. So siyabonga Dokotela ukuthi uvuke sikubiza because we wanted to get answers. And ama answers esiwatholayo manje kukhanya ngenye indlela. Asisho ukuthi le view yakho iyona eyiqiniso, kodwa I know you always ushaya straight. Ukuthi omunye umuntu uthini nathi sesoyibambela ngendlela. Ukuthi linda bazogcina abantu bethi no, you guys want to do something sort of like a reality show. But my wish was one day a team as Vibe FM siyosakazela live ngale. When I can remain here, we want maybe to prove or we want to help ukuthi Sibani kuhlahlandlela because bazo confuse kakhulu wabantu abafika bezofuna content. I've seen this on social media, especially inyanga. Ziyangena manje, ziyakomenta manje, zifuna ama client, zifuna ukubonwa. Ziyasho and you haven't seen ukhetheleze comment. Angazi ungibona. Yes, angazi if ever you travel ngifuna client, if bengifuna clientele. Bengizothatha imoto zami, thatha convoy enzima futhi. Thatha isikonto sami. Ngifike ngemoto ezinzima kakhulu. Ezo 4 or 5. Ngithi mangifika ngiplaka ama camera. Sengiyalapha manje. Bona abantu bangibona. But angicommentanga, angishongo nix. Funny ngibuzile izolo ebusuku around 8, 9. Oh nithi ngizimsakazweni. Oh talk about this why.
why me? And I was like, oh, okay, let me go. Vele bengifisa ukukhanyisela abantu ngibane umhlahlandlela because baya mislead abantu. Yes, usisi unenkinga enkulu. But njengamanje udingeka ukuthi iqiniso libe khona. Kungalashwa usisi, akulashwe ifamily. Because once you focus usisi, inkinga ukayiqedi ifamily, it will still come. Then the last question that I have is, lwasisi leyanto ayimphathanga last week. Why is ovela manje? Ngiphinde. Ngiphinde lini. Lo asisi leyanto ayimphathanga ngoba kufika uthuleleni last week. Leyanto inesikhathi. Why now? Maqala kukhulunywa ukuthi illegal foreigners must go. Kwavezwa leyanto eniyalinkwa nokuthi ulale nomuntu wangaphandle. Abayeko sisi unosisi abashade nabantu bangaphandle silinda. Unosisi abanama serious families. And lawo bantu abakazi babenze nix. Yes, ba wrong bahambe vele baqinisile. But what about lo muntu on a family nomuntu wangaphandle that they've been staying together for more than 30 years and akamosha akenzi lutho? Kuthiwani manje babukwa kanjani? It's either it's a propaganda, umuntu wangaphandle maybe befuna ukuyibonakalisa ukuthi no mina ngizonisiza noma bayashaya. 2 mele nibheke manje. But yokuthi ulalile out, which means mayilalile ulale last week. Oh, so in 1 week. Yeah, and why at 30 years, 60 years? Ngithi na 30, ngithi na 31, wa at 60. Why unga at 50? As any common sense. Yeah. He has a point. But I think, Doctor, I'm going to fix the part where you're saying, with families and whatever. I know Upagelu Mtagati had an interview live and said, "Boss Spama sishuthi ningathandi uthando lanombali futhi aliboni imbala nohlanga asisho futhi ningagani kodwa sithi uma umazi umyeni wakho uthi ula ngongemthetho thina sithi njengomakoti hamba ugalela ngasemzini akuyobona mamezala nawe uyobona uganele khona." So they are saying take him with you. Asithi wena sala nengane hamba naye nilungise kahle amaphepheni nibuye seni right. Okay, ungizwe kahle ke mina. Ngithema ngiqala interview ngathi the illegal foreigners must be deported. And also umthetho wase South Africa uthi that has been always there. Illegal foreigners must be deported. Mayibanjwa uyathathwa abuyisele kubo. And pressure kumele ifakwe ku government. I'm not trying to run away from the topic here today, but I saw wish Linda one day you can call me for that specifically. Sike singene deep sibone ukuthi maybe izoshiya up nayo sinika abantu umhlahlandlela because izofuna nje nayo topic yayo, but I support that nam. Dokotela umbuzo enginawo uthi let's just say we organize sambe siyoshaya OB khona la eMtuba emagcekeni akho sisi ngoba siyazama ukumthinta manje producers up and down trying to get that sorted. Are you saying to us ungakwazi ukumlapha usisi 1 and ekumlapheni kwakho ungafunani in return? Okay, number 1 masiyenza iOB laphana we'll do it without cameras bazosilalela kuphela. Ngiyakuzwa. Number 1. Number 2 masimlapha usisi angafuna ama camera. Yeah, ngokushilo client confidentiality. Lokho ngistika khona angihlehli. Ngoba sibonile abanye osaziwayo bemgcoba osaziwayo. Osaziwayo. Asikhulume ngenyanga noma uMakhosi noma isangoma nosaziwayo, a celebrity and Makhosi. Celebrity right. Yeah. Akahamba ubonakala right futhi right because uyabonakala ukuthi unothando for umphakathi. Ngiyakuzwa. Athi mina mawusuqala uthi ngene esikhwameni sakaMzozo manje uthinta ulaphi ngicela ama camera switch off singaphindi sikhulume ngayo nokuthi ukhehleleza ufikile lapha ngakhuluma ngoba ngiyolapha. Then one day sebekhohliwa abantu mayise right uyena ozobuya. Uqiniso. Yazi mina ngasizobani because ngihlala ngibuka Linda nabantu abaningi othi maybe ngibanika igroup noma ngibanika in ngibatshela esikolweni ngithi ungalingi ukukhuluma igama lami alumlomo mawuthola begxeka nawe gxeka
yayizwa Ngiyakuzwa. uvala umlomo bangaku-understand ukuthi uhambe phi mabethi bayabuza ukuthi uhambe ukuthi ngiyele e-Uganda bantante baye ko-Uganda bashiye umuntu la uyivalele umlomo wenza into yakho so nami masiya lapha I will want them only to listen on air bangaboni because social media bafuna ukubona sifuna ukubona sithi ibani live asifuni lelo langa sizobe sikhuluma nabo if ever siya profeta we'll only give them that content encane bazwe emoyeni ukuthi oh uprofete what after that banya ngaye baphinde bezwe next sidile naye ngizomlapha. Okay. The time is up now. Doc, what will be your last word kumlaleli nomunye onaso lesi sifo? Mhlambe naye usezothola ithuba lokuvela. And sesiyabona nenyanga ziningi manje zigcwele ku social media zithi hey ngiyilapha mina lento ziqhamuka from Zima, abanye baqhamuka from Uganda, abanye baqhamuka from Mozambique. Mubheka lapha ku TikTok nje inqwaba bathi hayi singayenza lento. Okay. I-advice engizoyinika if this message gets to the family. Izothi abayinuka amakhwapha ababheka i-background yabo ukuthi basuka kuphi kwakwenze njani lento engishilo I so wish ukuthi bangayithola leya video mabeqeda lapha wonke umuntu obuyayo bamcela ukuthi siyabonga ukuthi ufikile sicela uswitch off ifone yakho switch off ama-camera yonke into ngiyabuzwa siqhubeke nesisebenze and also asinamali ngeke sikwazi ukuthi ahambe yonke into yenza uzoyenzela la ekhaya kodwa ifone akabe off ungasirekhodi ungenzi lutho siyacela sihluphekile maybe ukhona umhlahlandlela and the last thing is singayikholwa yonke into eku-social media ngizoyiphinda ningayikholwa yonke into eku-social media and content creators be careful on izinto enizishoyo kunezinto eziyochitha imishado abantwana basale benganabo baba basale benganabo mama just because wakhuluma into encane uthi wena wenza content yawuchitha umuzi kunabantu ade bezoshada next week noma kade bezoshada next month bathe mabebona lento bezwa leli gama athi ngeke ngisashada nalo ngoba nina nesifo sokugugisana so be careful izinto enizishoyo ningaboshwa noma yini nani izinyanga hloniphani umsebenzi wesintu ningasho noma yini and also bear in mind angiyizelanga la ngicela uVibe FM ngathi uVibe FM sicela ukuzozwa uvo lwakho ukhehlelezi siyabonga ngalokho exactly I don't comment entweni ezinje that is why abanye bathi hawo awusabonakala ubusy nepolitics yes ngithi ngibusy nawo ngiyalapha esigodlweni athi angibashuthi abantu ngenza sure ukuthi umuntu mayifika esigodlweni ngiyamprotecta ngayo yonke indlela despite izimpi zethu zaku social media but ngeke ulibone iclient lami livela ku social media. In fact ngelinye ilanga siyokhuluma ngezimpi when we want controversy zakho nezinye inyaka okwamanje siya lapha inamba yami yebo please abantu abafuna ukhehlelezi 071 130 78 08 noma uthi 072 1234 976 Facebook nyanga yethu momzo besi live njengamanje we live still yeah we still live bangamba video khona lapha noma uTikTok Dr K503 bonga nini indumandumane. As a South African witch doctor, Dr. Kehlelezi says that he believes he can help Snenhlanhla Khoza, the young woman whose story shocked many after she reportedly became aging. She began aging rapidly. Dr. Kehlelezi claims he has treated a similar case before, giving hope to people following Snenhlanhla's condition. While many are still questioning what exactly caused her appearance to change so suddenly, others are now waiting to see if this doctor can truly help her recover. So South Africans online are divided. Some believe this could be a miracle, while others are asking for medical proof first. So don't forget to actually like this video. So as it goes forward, so when you like the video, you know, it engages more with people and more people are going to be aware. And also don't forget to subscribe to the channel.